yabona uhamba umthini lo. Uhamba umthini nanga amasimba akhona lapha, amasimba omthini nanga lapha. La kule video iy'thandani sizozibopha la. Iy'thandani sizibopha la. Mina-ke mangiwusebenzisa lo muthi angiwuxebuli lo muthi, angiwulokhuzi, angiwususi, ngiza kuwona la ukhona, ngifike ngenze lo mkhuba. Umkhuba wami la ngiwenza khona ngiwenza lapha ey'mpandeni, yabo. Uma kuwukuthi kodwa nishadile, niyavumelana ukuthi nize nizohlanganiswa, siza nani noba uthula, then emveni kwalokho sibe sesifaka ilentuzana, igazi lenu la, hlanganisa igazi lenu nezinye izinto, size sizokufaka la. Emveni kwalokho bese niyahlala, nizohlezi nithandana kanje. Angeke zibe khona lento ukuthi khona ofuna ukupakisha imithwalo ahambe usecasukile omunye akutshela ukuthi uthando luphelile, angisakufuni, mina ngiyahamba ngibuyele ekhaya, I will be a boy again, I will be a man again, ngiyoba umjida, ngiyoba intombazane ekhaya, uyoba untomfuthi. Cha, ayizukwenzeka lona. Lalela, nayi induku yokuhlanganisa iy'thandane la, even necala la siyalibopha. But yabona ayikho into ekukhelesi njengabantu osuke ubanikeza umuthi wecala. Asithi umuntu wakini uboshiwe usejele, laba bangaphandle abanandaba, in a sense that even ubanikeza umuthi, they don't give you an update ukuthi hayi maqethu umuthi esiwuthathe kuwena sifike senza kanje nakanje nakanje nakanje. Bazithulela nje, bazivalela umlomo, kuthiwe hhayi icala lihlehlile. Uzwa ngenzwa bethu ukuthi hhayi icala lihlehlile. Kanti ayikho into ebaluleke njengokuthi uma ngikunikeze lo muthi ngithi hamba uphalaza ngawuphalazela icala, ubophe icala. Ulibopha icala libe umanka nka lingayi indawo. Ungaphela u-30 years icala lakho libophekile. Uma kuwukuthi ufuna siliqede siyaliqeda, kodwa la kona sibopha umanka, sibopha iy'thandane la, sibopha ilentuzana la, sibopha icala, umuntu osuke necala. Lento yokusebenza amacala-ke angiyithandisisi kahle ngoba abanye abantu abekho honest uma nisebenza amacala, so ugcina sowujikisa induku. Ngoba phela njengoba ngisuke ngize nawe kulesi sihlahla safike sacela, ngiyakwazi ukubuya ngize la ngibuye ngiyijikise lento engangikunikeze yona ijike. Manje niyayibona lonto ukuthi sekukubi manje, sekumuncu kini, sowuhambe manje usangana uba yinto engaziwa ukuthi kuyisima kanjani. So angiyifuni-ke lonto, anginasikhathi saloyo nonsense. Kufana nomuntu ozofuna ukuthakatha umuntu esadiniwe. Hayi manje na wenze ukuthi lona washacima kwavutha nginomsindo. Yes, yabo ngasikhathi usenomsindo ngeke uze uyenze lento engisuke ngithi yenze. Ngifuna ngasikhathi sowupholile, sowushawa umoya, then you will do it. Makube kuhle, makube mhlophe, makukhanye kuyihlabathi izolwandle. Inamba 083 947 1856. Umaqethulwa amadoda ayekade egcwele ikhwantamu ayazazi wona, asemhlabathini la ekhona. Siyabonga.